Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadi yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu isahluko sama-23 ivesi lokuqala kuze kube ivesi le-12. Kuleyo nkathi uJesu wakhuluma ezixukwini nakubafundi bakhe wathi, ababhali nabafarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. Ngakho-ke konke abasuke bentshela khona kugcineni nikwenze, kodwa ningenzi njengokwenza kwabo, ngoba bayakhuluma nje bengenzi lutho, ngoba bebopha imithwalo engathwaleki, bayibeke emahlombe abantu, kodwa bona abavumi nokuyithinta ngomunwe wabo. Kepha yonke imisebenzi yabo bayenzela ukubukwa ngabantu, njengoba imiqhele yabo elotshwe imithetho bayenza banzi, nemiphetho izingubo bayenza mikhulu. Bathanda izindawo eziphambili emkhosini nezihlalo eziphambili ezindlini zokusonta, nokubingelelwa ezigcawini, nokubizwa ngabantu ngokuthi mfundisi. Nina-ke ningathandi ukubizwa ngokuthi mfundisi, ngoba munye umfundisi. Kepha nonke ningabazalwane. Ningabizi umuntu emhlabeni ngokuthi baba, ngoba munye ubaba, nguyihlo osezulwini. Ningabobizwa futhi ngokuthi abafundisi, ngoba munye umfundisi, nguKristo uqobo lwakhe. Lowo omkhulu phakathi kwenu makabe isikhonzi senu. Oziphakamisayo uyakufotshiswa, nofotshiswayo uyakuphakanyiswa. Mhlambe into engifisa ukuba ngiyibuke thandwa zami, uJesu uma ekhuluma ethi kubafundi bakhe, ababhali nabafarisi bahlezi esihlalweni sikaMose. Kumina leyo nto akuve ibalekile. Othi kubona njengoba behlele esihlalweni sikaMose, mababahloniphe, balalele lokhu abakushoyo ababhali, abakushoyo abafarisi. Yabona ithandwa zami, ibalekile leyo nkonzo yokuqonda, yokwazi ukubaluleka kwezinto ezithile. Mhlambe into yokuqala ebalekile engiyibukayo, inkonzo yokuhlonipha isikhundla uNkulunkulu asibekile. Inkonzo yokuhlonipha umsebenzi uNkulunkulu awubekile. Le nkonzo mhlambe ngifisa ukuyenza ibe lula. Ngibuka inkonzo yasekhaya. Yabona umzali uyohlezi engumzali. Umzali uyohlezi edinga ukuhlonishwa, ikakhulukazi njengengane, ikakhulukazi njengomntwana. Awukwazi ngelinye ilanga ukuphakama phezu komzali wakho. Awukwazi ngelinye ilanga ukuba nenkani phezu komzali wakho. Yebo mhlambe angayenza into ongahambelani nayo, angayenza into
obonayo ukuthi lena ke angiyiboni isebenza, kodwa angiboni unaligunya, unayo into engakwenza uthi ngelinye ilanga waze wangicasula usibanibani. Yabona ithandwa zami, kunento ebalekile empilweni, ukuhlonipha isihlalo umuntu ahleli kusona. Omunye umuntu wena ungayitshela ukuthi useless, akamsebenzi walutho. Omunye umuntu wena ungayitshela ukuthi vele ngcono kunaye. Omunye umuntu wena ungayitshela ukuthi vele ngihlakaniphile kunaye. And mhlawumbe futhi lokho kuliqiniso. Omunye umuntu wena mhlawumbe ungayitshela ukuthi vele angimesabi. And mhlawumbe vele konke kuyiqiniso. Kodwa akuve kubalekile ukuhlonipha isihlalo ahleli kusona. Uyabona uNkulunkulu bethi yazisa uyihlo nonyoko. Yebo ukhuluma ngomzali, kodwa ukhuluma ngesihlalo ahleli kusona. Akuve kukancane ukuba umuntu ongamazisi umzali aphumelele. Akuve kukancane ukuba umuntu okhalisa abazali engabahloniphi aphumelele. Kumina lenkonzo yokuhlonipha isihlalo akuve ibalekile. Uyabona umuntu emsebenzini, wena ungayitshela ukuthi uhlakaniphile, ungcono, unakho konke, kodwa umuntu obekwe phekwempilo yakho mhloniphe. Sihloniphe isihlalo ahlala kusona. Yebo ningaphikisana njengabantu, yebo ningaqophisana njengabantu, kodwa ekugcineni uthobele isihlalo ahleli kusona. Langathizeni uma uDavide ebaleka exoshwa inkosi uSaul, uDavide iqhawe, Davide ulwa izimpi uSaul azisabayo azibalekelayo. Davide wayengambulala uSaul aqede ngaye. Langathizeni umfica esemgedeni elele. Abantu ahamba nabo bathi qeda ngaye, mbulala uSaul. Khona sike silokhu saphila impilo yokuba zinyamazane sibaleka. Kodwa uDavide ukhuluma amazwi ajulile, ahlakaniphile, aphusile, akhulile. Uthi uDavide, makube kude nami ukuphakamisela umgcotshwa kaNkulunkulu isandla. Makube kude nami ukuchitha igazi lenkosi yami. Davide wayene right yokuqeda ngoSaul. Nabantu babeyoqonda ukuthi kakade ubeyiphinsela, kakade ubeyivikela, kodwa uDavide uyayihlonipha iposition. Ayikho into uNkulunkulu ayihlonipha njengeposition. uNkulunkulu ayihlonipha iposition ayinike umuntu. Lokhu kubuka ngenhlonipho uNkulunkulu anayo ngathi. uNkulunkulu ayihlonipha iposition yomuntu. uNkulunkulu uyayihlonipha into akunikeze yona, akakuphuci futhi akayenzi isinomi kanjani ngoba uyayihlonipha iposition. Khona iposition ehamba nesibusiso, khona iposition ehamba nama responsibilities, khona iposition ethi misifika khona okhiye abancike kuleyo position. Kubalekile ukuhlonipha isidalwa esingumuntu, kubalekile nokuhlonipha iposition uNkulunkulu ambeke kuyona.
ngoba kunezimangaliso azozenza, kunezimfihlo azosambulela zona ezincike kule position uNkulunkulu ayibekile. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele. Mayisikhanyisele sinika amandla ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.